Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile wona wesondela. Sihlwa asikubingelele uhlelo oluqala ngo7:30 njalo ngomgqibelo. Kuyenzeka ke lolu hlelo lokhu lithola nangezinye izinsuku luziphinda phinda ngoba uhlelo esilifaka kube kanye njengoba sibukhoma njengamanje. Wena okwakho uthi ushayele ocingweni oludume kunazo zonke kuyinombolo kaDokotela uMhlanti ehleli naye osukwini lanamhlanje. Dokotela omkhulu asikwamukele sikubingelele ku Siyaviva TV1. Cha, ngibingelele kakhulu kwemapholoba nebabukeli balolu hlelo. Ngithi bonke abantu labakhona khona bakhuthatheke bafundi bathathe lokuthathekako ngemjalo mapholoba. Konje Dokotela uthe uqalile nokulapha? Ngiqale 2010 mkhulu. So lokhu uqalile ukulapha iziphi izimo ezingezinhle ohlangabezana nazo? Ezingezinhle nje. Uthi lezi izona abantu abathwele kanzima ngazo. Into lelikhulu mapholoba kusemakhaya. Ihlala kahle ayikho kahle. Okay. Kuphambana kwamadloti, kuphambana kwemsamo, kuphambana nje kwetinto ekhasi bantu bangabona ngasolinye. Yes, bantu bangevani nendlozi uthola ukuthi ayivani emkaya kuhlonishwana. Netinto ekhati ups and down. Yes. Dokotela asikhulume ngomuntu ongakazi wawusebenzisa umuthi nakuba bakazi bawusebenzisa umuthi. Kodwa usekholelwa ukuthi ezintweni zonke aseyizamile into yokugcina nekuyiyona engamsiza hlasimbe ngaba umuthi. Yini engenza akhethe wena futhi yini lo iphethe engakwazi ukumkhulula ekuthenini konke akade sekuzamile esokubuyela emuva manje benebandla kugcwele. Lo muntu unamatekisi unanoma singcobisana kodwa zonke lezi zinto seziyafadabala. Ake ukhulume naye namhlanje noma lo muntu obesebenza kamnandi enkampanini ethile namhlanje enkampanini uyathethiswa uyabona ukuthi sezozexoshwa ebekhuleka ecela uNkulunkulu emphendule kubona konke kodwa useyaqhubeka uyakhuleka ubona ngathi uthela amanzi emhlanje wedada ayisenzeki izinto. Inkolelo yakhe isithi ake ngizame ngingakaze ngakwenza umuthi nangu uDr Mhlanti yini engenza ngimkholo ukuthi uyena ongangitakula kule nkinga? Umuntu kanjalo mapholoba. Kwekuqala umuntu invele ngakhaya ukuthi angithembe. Okay. Ngumhlolela. Okay. Kwesibili umkhiphela ngifike ngishaya ipiki nangabe khona into lekhona ebambile lesikhongwane noma le into lethite la ilandzela uthola seyibijikele noma le nto yakhe khona labamhlanyelele yona. Ngifike ikhiphe lento. Bese ngihamba uphengula nonohlola kubantu labangi7. Okay. Batakushela tsini. Isho ngobe ngaba bangaki bazomtshela into efanayo. Yeah. Uyayiqhenya futhi uyayigqatsha ngokuthi uma kuziwe inhloleni uzoyithola into ayifunayo. Ngiyakakhulu enhloleni ngiyakuphengulela ngizihamba futhi uyophengula kubantu babe3. Shothi wena Dokotela awulaphi ngokuqagela. Uqala uyibheke into. Ngiyahlolela kuqala. Bese ngafika sitawuphuma la. Naweva ngiyengihamba nasovile sebakutshelele lemutshelayo bese uyabuya ngokuseni. Uphetheni yomsebenzi njoba sikwazi ukuthi ukhona eNingizimu Afrika ukhona naseSwatini. Lezi igodlo zakho zombili ziyasebenza. Ake usiyalele kahleke ukuthi thina abantu bamabhizinisi, thina abantu abasebenzayo abafuna umsebenzi, ngabe sifuna amathenda, ngabe sifuna ukuthi kudlondlobale lento esiyenzayo umsebenzi kuthina. Yini oyiphethe? Le ngiphethe sive namapholoba. Uphethe isizwe. Yeah. Okay. Siyalivusa libandla. Siyayivusa ibhizinisi. Siyamenda umuntu uthi asebenze. Siyamenda futhi ukuthi umuntu afuye abe netimoto otiphile ngoba inkinga sive wena amapholoba mawusilanzile. Uma ungazivuseleli siyahohloka. Mazohloka zohloka nawe. Sikhona nje sivele ukuthi mina ngabe usithatha. Ngisithatha lesivele sibesithenga la imoto naye le uyishiyele. Kodwa lofuna ukwathi lesifungo lengasakha nawe nansi le moto le iyasala lakhaya. Uma iguga le moto le iguga nawe lela khona ngabe wena usangihloli utawohlo kuphele le. Dokotela uthi wena unento othi nasi sizo sami. Yeah. Sizokucebisa. Bese ucebile uzoba nezimoto. Imoto eyodwa kulezo imoto ilethe la ekhaya. Yes.
bese uhlala njalo ngokuthi ucheck ukuthi ngiyayisevisa ile moto iyaphela le moto ngoba le moto iyona ephethe ugaranti omcebe ngikunikeza wona la ekhaya. Abantu abafuna leso siphakamiso esinjalo abafuna leso sizwe esinjalo fanele bephathe imalini mabeza kwaMhlanti. Awuphatha nje 13,000 mkhona. Hayibo. Dodela uthi into ezokwenza umuntu ebe nemizi ebe nezimoto. Fanele enze no 13,000 kuphela. Nangabe bonayo lento seyihohlokile utana 8. Okay. Yes. Kodwa ke ngiyabuka ukuthi lo muntu lebekakunike lento wamkhokhela wacedelela yini. Okay. Ngoba abantu mapholoba kuyababulala ukuthi efika umuntu arobha umuntu lamsukumise phansi. Bese usawucocomela kimi noma nakafika kimi bese ufuna ukukhuluma kabi lo muntu. Uyabona nami ngiyabona ukuthi hayi lo muntu lo inkinga ngoba kusasa utawukhuluma mina kabi uzosethi ingala khala ephilako. Yes. South Africa kobe niyezwa uthi udokotela kunanoma ngabe yini osekwayizama empilweni uma uhambe enyangeni ungayiqedelile ukuyikhokhela kanti into yakusiza unendlela akwazi ukubona ngayo akafuni lokhu uzokhuluma kabe nginyanga kuyena kodwa uma ungafuni inkinga nokulokhu uxoxa umdanti phatha u13,000 uzokwakhela isizwe ozohamba uyosebenza sikwenza ube nezimoto nemizi bese uyabuya uza kuyena nemoto eyodwa kulezo imoto uthi nayi dokotela njengesipho sakho kodwa azi ukuthi le moto makwenzeka udokotela ehamba ngayo ikhahla ke ziphele mhlawumbe emva kweminyaka emibili ngabe imithathu ngabe imhlanu ngabe eminingi fanele phela uphinde uthenge enye imoto wena ngoba kuzobe sekusho ukuthi lento yakho ishona phansi ngamanye amazwi ukunikeza isizwe esiyisiphakamiso sokuthi uthi uceba inyanga yakho nayo fanele ibijabule kodwa ukujabula kwayo kusho ukuthi wena uyazi akuyona necontract le hayi contract mkhulu contract athi lesivele esinjalo noma ngabe nemfuyo siyasitshala lapha bese ke yini inkomo yekhaya kithi uma itala le yangomo le nangala ngakwethe yatala ngala uma se wangayikhiphe inkomo kuyele ekhaya nangingi ishona phansi utawuphakama nje iminyaka yithi la uwakhona wasiphelana futhi noma ungefika ngisayikhuluma zabayo ngamanye amazwi phela uyigarantile lento ukuthi yenze kuyayigaranta le madoda simkhoma ke ningizima Africa kusiya Viva TV1 wena washayela ucingo enombolweni ethi 083 885 4017 4017 asiphinde le number ngifuna besifonele kuyona njengamanje 083 885 4017 shaya ucingo njengamanje ubuza umbuzo dokotela lesi sithwalo noma lesiphakamiso noma lento echazayo yalesi inayo into inkinga ukuthi nayo inkinga ukuthi khona ufaka dokotela akufi umuntu ufala ngabe lenza usayinakhe mapholoba ngoba lento uma icala ikunika inkinga isuke isho ukuthi iyasebenza but ukusinika inkinga sokuyihambisa ngalendlela engitshele ngayo mina yes fanele ngenze njani ngidla abafazi babantu noma ngidla intombi kakhulu noma lokho nikukhuluma esigodlweni ikhona imfihlo ezikhuluma esigodlweni nabantu ikhona ezikhuluma nje nathi osazi sezona imfihlo lenkulu basesigodlweni okay yes ngoba quality ivela mapholoba leti normal okay quality ivela lesigebengu nje ngingakutshela kuphela ngubani wakabani udlene uyabona lento tivele lento tinebuciko bato ngibakha ngato bese ngiconnecta la kuwe khona le tivele lento lobuciko bokusila kunemuntu lokhona la kha usenza inenguthi ndafika ukhiphe wena but lo baba bahlala la kha ungemala angayiboni lento noma ngahlangana abaprofit babe nge1000 wena utafike ubambele engcithi ukuthi lesive siyakwathi banyathela labantu bonke kukhulume wena manje ngedodela lesi sizwe sokuthi nanoma ngabe yini umuntu osokusumakhele yona fanele buyise okugodwa kuze ekhaya umenze njalo izinto iqhubekela phambili uma kwenzeka ke ehamba emhlabeni esakunika imoto noma esakunika inkomo iyakhahlaka ke le moto akunikeza yona iyaphela lo mcebo wakhe abewushiye wakhe ekhaya kuye kwenzeke njani ngawo nangabe ukhona umntwana wakhe ngihlumisa ngaye lento okay nathi babe bekanayo lento wasihlumisa ngathi sayichubekisa ke kubalekile shothi ukuthi uzothatha lesi sizwe yes abuya abe naye umuntu azothi uyozothatha over masengeko yes umntana lo tafika yaphakamisela isinkwa khaya kuhlupheke nabasinzisiwe bathi thina singenelana nalento itawubahlupha baze bayinake manje ilali nami hayi lali nawe
Ngiyabuzwa dokotela. Sive sibekwa nje emtimbeni kuphela. Amakhosi engasebenzisana lesi sizwe. Vele makhosi aso sive ngoba phela ubukhosi buyasekelwa. Okay. Buyasekelwa because kubona nemisimeto yakhona. Yes. Okay. Dokotela imibuzo ngabamningi engabuzwa yimina kodwa uthola ukuthi ayiminingi ngokwanele nabantu bafuna ukubuza imibuzo abanye bafuna ukuthi bekufonele bethole ukuthi utholakala kuphi kanjani. Mhlawumbe ithini inombolo abangayishayela njengamanje bekwazi ukukhuluma nawe? It's a +268 +268 76 95 13 92 Yaseswatini le. Yes. Asiphinde dokotela abantu esiphethe +268 76 95 13 92. Yes. Yase South Africa it's 083 885 4017 nanoma ngawumuphi umuntu ofuna isizwe esiyisiphakamiso somcebo akenze show ukuthi mase sithathile ngo13,000 uyabuya phela ulethe inkomo noma ulethe imoto noma lokho kwavunyelwana ngakho esigodlweni. Siyabonga kakhulu dokotela. Kulungile mapholoba. Thank you. Abagulayo nabahluphekile bebabasondela sondele emkhunjini yalokhonzo yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla bebaba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela yeyishideni mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla bebaba wamthwesa amandla wona wesondela sondele emkhunjini yalokhonzo khona uzophila. Webabiyamba lengola yeyigibela umkumbikano wa nawe sondele emkhunjini kanowa khona uzophila. Kunolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala